Siyabingelela la kubantu bakithi. Isihloko esokhuluma ngaso namhlanje sithi sicela intsha yakithi iqaphele uma ivota ngokuzayo. Isihloko esokhuluma ngaso namhlanje sizobheka kakhulu izinto ezithinta immigration affairs. Immigration affairs kahle kahle kuchaza immigration no migration into eyi-one, kusho abantu abangena kuleli izwe nabaphinde baphume kuleli izwe. So kahle kahle masikhuluma ngo-immigration affairs sobe sikhuluma ngezinto ezithinta abantu bokufika ezweni lethu ngaphansi kwesihloko esithi sicela intsha yakithi iqaphele uma ivota ngokuzayo. Namhlanje umhla ka-3 June 2024 ade sivota la ngomhla ka-29 May kunama national elections ezweni lethu. Again, we are a house of radical intellectuals ngaphansi kwesizwe samaZulu. Ilanguage esikhulumayo mawuthi uyaqala uhlangana nathi kule ndlu le yamaqinisa ahayayo sisebenzisa ulimi lesiZulu ngoba abantu esibatargetile abantu abamnyama. Nina enikwazi ukukhuluma mhlawumbe ningasizwe isiZulu niyocela abanye banitolikele, mhlawumbe ungasizwe isiZulu, isiXhosa noma isiNdebele noma isiSwazi ngoba into eyodwa kahle kahle leyo kuhluka lapha nalapha ya uyabo. But before mhlambe siqale siye phambili sizocela ukunipha nansi iquote namhlanje. Sivamile ukuthi la ekhaya masokhuluma nabantu abantu siye sibanika iquote ngoba inhloso yethu uqaqa umqondo umuntu omnyama. Ngizoxolisa ke kuzoba ne-background yomsindo la ngirecordela khona kunomoya and isicaba sesegaraji siyangihlupha kodwa ke ningakuqapheli lokho kakhulu. Iquote esoniphe yona namhlanje ithi you have to be very careful introducing the truth to the black man who has never previously heard the truth about himself before. The black brother is so brainwashed that he may reject the truth when he first hears it. You have to drop a little bit on him at a time and wait to let that sink in before advancing to the next step. Yena nto ezokwenzeka ke la. Uyabona mawuthi uyaqala ukuhlangana nathi. Sonke isikhathi sihlezi siba careful mangabe kukhona iqiniso esonitshela lona eningakaze nilizwe noma ningakaze nilinake phambilini. Umqondo wethu abantu abamnyama si brainwashed, sa brainwashwa ama colonizers mzukwane efika la neBhayibheli ezobhayizisa obabamkhulu ukuze kudliwe ama natural resources zabo sigcine siyigqila zama colonizers ayevela eEurope. Okwamangisi evele England namabhunu evele Holland. Njengamanje sesibhayizisana sodwa sithola inkululeko yokuvota kodwa manje kunabantu abasibrainwashaya abasibhayizisa sisho njalo igama lithi brainwashed lisho ukuthi umuntu kahle kahle ofana nokuthi ugezwe ingqondo yabona ingqondo yakhe ayisebenzi. So njengamanje kunabantu sesithi siyabavotela kodwa uthothi badlisa mhlawumbe uthuvi mhlambe noma udaka kodwa ngalento ukuthi ubrainwashed uvela udunyelwe mangabe kufika umuntu ozokutshela iqiniso obungalinakanga. So into esiyenzayo ke nathi siyezama ukuthi zikhathi nangekhathi sidrop okuncane sikulinde kusinke siphinde sidrop mhlawumbe ugcina usizwa ngelinye ilanga. So le title esiyokhuluma ngayo namhlanje is sensitive ngalendlela. Sensitive ngalendlela to a point ukuthi abanye abantu abavotile kungenzeka bacasule into esikhuluma ngayo. Masikhuluma ngo-immigration sikhuluma ngabantu abangena baphinde baphume kuleli izwe. Sikhuluma ngabantu bokufika. Uyabo mhlambe ake sidlulele kulesi slide esilandelayo. Kunobaba la bekuthiwa uRonald Reagan. Waba umongameli wes-40 e-United States of America. Uyabona mangase ubale iSouth Africa iqala ukukhululeka ngo-1994 ubalo mongameli abahlale
emva kuka Babu Nelson Mandela. Mhlambe bangaki ngoba kufike kuba uBaba Mandela, kuba uBaba uThabo Mbeki, angena uKhalima Montlante, kube uBaba uZuma, okhona njengamanje uBaba uCyril Ramaphosa, cishe wesi5. So nokusho ukuthi thina sesemuva kakhulu mawungasiqhathanisa neUnited States of America ngoba loba badashona lo baba lo. Naw sungayingenela ke njengomfundi ngoba sikhuluma nentsha esema universities ikakhulukazi. Usungangena ke nawe ucheck ukuthi waphila nini, washona nini, but umongameli wesi40. So mawungabheka ukuthi omongameli behlala eUnited States of America kusukela kulowa kaWashington, uGeorge Washington. Ngoba uyena mongameli wokuqala wabakhona eUnited States of America. Ubala uze fake number 40 bese ubheka umehluko phakathi ka40 no 5 esinawo. Cishe basishiya ngo35. Nokusho ukuthi inkululeko yethu isencane kakhulu. Sike sakuveza la nina ingane ukuthi South Africa umlungu noma abasentshonalanga mzukwane befika la ama-Western afika ngonyaka ka1488 kuFebruary bevela ePortugal and kwaba uBartolomeu Dias. Ayikho lento ukuthi uJan van Riebeeck kwaba umlungu oqala wafika la eSouthern Africa, manga ayikho lento leyo. Ano check encwadini kaThomas Peckenham ethi Scramble for Africa echaza ukuthi yabulawa kanjani iAfrica. Maningi kama video sesike sakhipha ngasiphinda phinda entweni eyodwa. Okusho ukuthi iSouth Africa yacolonize more than 506 years. Mawuzobheka umehluko phakathi ka1488 uze ufika enyakeni ka1995. So sicolonizwe more than 506 years. Sicolonizwe abantu abafika neBhayibheli la bezothi asikhonza uJesu inkosi nomsindisi. Kanti bayigebengu bazodla izinto esinazo. So nansi into ekhona ke. Yabona esigebengwini khona umunye umqondo kwazi ukufunda kuwona. Bathi kwakusho uRonald Reagan uthi a nation which fails to control and manage its borders is not a nation. Okusho ukuthi izwe elihlulekayo ukulawula imingcele evumela abantu bokufika bangene kulelo lizwe kulona izwe udoti lonto leyo. Kwakusho lo baba lo wasiwayibamba lapho. Lento ngisho ngoba la sihlukene kaningi kunomunye umfowethu nawo unenhlangano yakhe edominate kakhulu ema-universities uyabo. Ingane ziyamthanda nami ngeke ngayithanda phambilini. Kunomfowethu lapha nje ubecula kahle uNdlozi. Ngeke ngayithanda kakhulu phambilini kodwa ngidideke mase kukhulunywa ngalento yabo kufika la. Ngicathi umphathi wayo lenhlangano le ade siyithanda phambilini. Ekhuluma ngokuthi yena uma kuukuthi uyaphatha uzovulela imingcele kungene wonke umuntu okufika kulelizwe. Uthi ngeke akwazi ukuhlukanisa ama-Afrika. Usho kanje uthi imingcele yayingekho. So uzovumela wonke umuntu angene kulelizwe. Nakho ke la sidideke khona. Size siqatha ke endleleni. Ukuthi kuliqiniso ukuthi izwe lethu la colonizer njengoba sihlezi sichaza kuma video amaningi ukuthi thina sa colonizer amangisi njengoba ngeke ngachaza ngathi la eNatal la esikhona bekuyi-British colony. Besibuswa amangisi sireporte eEngland. Ne-Western Cape kuyi-British colony. Bese kuba khona lezi indawo ebizwa ngo-Orange Free State, no Transvaal or no ngapha nje eEastern Cape kwakuthiwa oSiskay lezo ndawo ekanjalo. Yabo. Skis. So sasicoloniziwe phambilini. Amangisi namabhunu asinika iBhayibheli. Asathatha umhlaba kithi. Uyabona sike sayichaza lento kuma video phambilini ukuthi umuntu njengalenkululeko esayitholile ngo1994 labantu bafika basinika iBhayibheli bathi asikhole kuJesu inkosi nomsindisi, right? Ngoba basibamba vele ukuthi spiritually sabantu abastrong and culturally sabantu abastrong. So kwakufuna benze lento ebizwa ngecultural imperialism, bas-destroy physically and psychologically. So ayikho ke into aba effective more than ireligion abafika nayo eChristianity ukudestroy umuntu omnyama
ukuze le concept yabo ya divide and rule ibe fully effective. And we say that without any apology. And we know ukuthi abantu bakithi bayithanda lento religion nalezi inganekwane ezibhala emabhayibhelini. But we don't care because we are a house of radical intellectuals, and inhloso yethu ukuthi umuntu omnyama ukulekelela umuntu omnyama ukuthi akwazi ukucabanga ngendlela esile. So lo mfo uyasidida la uthi uzovula imingcele futhi ivoti lethu akalincengile uzoyivula yena imingcele umuntu waseAfrika angene ngokuthanda la eSouth Africa engalo evinjwa kumabhoda nakwela ngadideka khona ubhuti lo, right, with a nation which fails to control and manage its borders is not a nation. Uthi udodi lonto le alikhizwe umuntu angavela angene kulona aphume nakulona noma kanjani. So lento ke ifuna uqaqeke emqondweni. Uyabona nje nawe kini la uzalwa khona awukwazi ukuthi ungangena umuntu kuphuma umuntu isinome kanjani. Ngisho ungena nje endaweni eningi kuyakubhala ukuthi right of admission reserved, okusho ukuthi mawungasadingeki le kulo ndawo umnikazi noma umuntu oyin charge yokwazi ukuthi akutshele ifuseka hamba la. Nawe nje kini umuzi wakini mawufuna kube neorder uyawubiya umuzi wakini kube negate. Ngicabanga ukuthi iborder gate already lonto le ngoba mawuzongena kwami njengala ekhaya nje la engikhona ngiyavula uphoseke nje kune gate board iyona border ke leyo iboard ikhona ngisho emakhaya la sihlala khona, but bese kuba khona umuntu ozothi uzovula amaborder kungena abantu. Nazi izinto esifuna uniqaphelisa ngani na ingane ikakhulukazi enifunde ema university. Ngama sikhuluma ngama university sithe sicela intsha iqaphele uma ivota ngokuzayo nibe wash out. Ingane zakithi ifunda la ko University of Pretoria, ezinye ko TVET College. Sichuze nje imajuba TVET College but maningi ama TVET colleges esinawo. Ezinye ifunda ko Wits, ezinye ifunda ko DUT, ezinye ifunda ko UKZN, ezinye ifunda ko Tshwane University of Technology, ko Mangosuthu University of Technology, ko University of Johannesburg, even nako UniZulu. Maningi amanye besingachoose, but ngenxa ukuthi sikhuluma nabantwana abafunda isikole sithe nje asithi kuyasebenzisa ama emblems enu la enihlala khona. Sike safunda nathi ema college nasema universities of technologies nase mina ngifunde both University of Technology nase UNISA, ngilibala nakufaka UNISA la but maningi njengoba ngeke ngasho. So ngafunda la at DUT long time ago, and then ngase ngiphinda futhi ngifunda nase University of South Africa. So but ngisafunda la ngaqaphela kakhulu kunalezi osadesmo nani lezi inhlangano lezi uyabona ema university kunalento le noma ake ngithi ninalento yokuthi lama political parties asuke khona esiwavotelayo mangabe siyovota abe ne-influence. Kunezingane nje kuthiwa ama-student comment thothi mhlawumbe i-DA inabafunda abayimele, i-ANC inabafunda abayimele, inkathi inabafunda abayimele, i-EFF inabafunda abayimele. Anoqaphela uyabona labantu abasuke benigovuza noma beninxenxa ukuthi nivotele inhlangano zabo nilalele ukuthi kahle kahle kuthiwani othi kutshela into enje very painful. Uyabo i-population mayibaningi kunomnotho walelo lizwe lizoba phuwa lelo lizwe lelo. Mhlawumbe ngikwenzelele lento ibelula ngoba mhlawumbe siyenza ngeeconomics sonke. Uyabona makuthiwa nginezingane ezimbili ngiyasebenza sizophila impilo ene order, ingane zami ngeke isafarishe, kodwa mangizoba indoda elose ehamba izalisa ngapha nangapha uzoba phuwa because imali oyiholayo uzoyispenda wondla lezi ingane. Same thing applies. Uyabona ningizwe kahle khona izinto ezibukeka zizinhle but in a long run eziyingozi. Uyabona mhlawumbe ngenza umzekelo ngalento yama grant la mhlawumbe child support grant lento neyibiza ngeqolo. Angithi uyabona ufika uzala ingane ake sithi mhlawumbe imali yalanto 500 bese ubona ukuthi uyazi mangingaphinde enye le mali ngayi1000 okusho ukuthi mhlawumbe unengane ezintathu leyo mali ngaba 1.5. So automatic ingakho ubona ingane encane ezala kangaka kahle yabo. Ngizoke ngiyithathe from a side neli disadvantage ngizoliyeka leli advantage.
ngiyalazi nalo but ngifuna ukusticka kuleli disadvantage ngoba into mangabe uyibuka kufuna uyibuke on both sides. Right, niyayizala ke lezi ngane eziningi kangaka, angithi yabo nani nibe niyingane, lezi ngane izohola ke le child support grant, but mayifika eminyakeni u18 yaphela lo child support grant. Let me ask you, maze kuthiwa ithola umsebenzi izothola phi umsebenzi? Angithi kuthiwa uhulumeni kufuna adala amathuba omsebenzi, kusho njalo ngithi my population iya ngokuya phezulu but i-revenue noma umnotho wezwe ke i-revenue imali kahle kahle, but let's say i-economy yezwe ingakhuli, population ikhula, angithi yabona into ezokwenzakalayo yini lapho? Unemployment, it's poverty, i-crime rate izonyuka ngalendlela kugcwala emajele and so forth. But abantu abakwipolitiki, they will never tell you the truth. So ingakho sithi sicela mangabe ni vote niqaphele ngokuzayo. Uyabona ke mangabe use university kunalento yokuthi mhlamba kenza umzekelo njenge youth I mean eningi kwi-EFF, that's a reality. Bese kuba nabanye ke mhlamba bakwinkatha and so forth njalo njalo. Into engeke ngayibona ngifunda lapha yana laba bantu noma ke ngithi siyakunxena, angazi lento noma isifo ukuthina abantu abamnyama noma iyini. Uyabona mawuzothi asicule sikholodelane sithukane mhlambe silwe sigudi kuleyo nto le, kodwa mawuzothi asihlale phansi mhlambe sidlalisa umqondo ukuthi lo muntu methi lento izosilimaza kuphi, asikho gudi kuleyo nto le, not at all. Yabo, so thina into esiyithandayo ukuthi sibaningi mhlambe kunabantu be-ANC noma kunabantu benkatha, ngithi yabo, but bese singaqaphela ukuthi ezinye izinto ezikhulunywa labantu esibalidayo zizosifaka kanjani engozini ngoba impilo ayipheli la, sadlula nathi la. Yabo mangakutshela into ebhlungu, ugovernment imali akanayo, I'm telling you, government imali akanayo. Benobuza abantu abasebenza mhlamba basebenzela ugovernment. Yabona nje makuthiwa uya ama trainings amaningi ase virtual, sekunzima ukuthi ungahlanganisa i-training uthi mhlawumbe uyibamba e-garden court because number one kuzofuna ubhukhela abasebenzi, imali yokubhukhela abasebenzi ayisekho, imali yokukhokhela that facility ozobe utrainela khona abantu ayisekho, ugovernment imali akanayo. Uyabona, ake sibuyele kulento le yaka immigration, lento athi show Harry no athi show uDonald Reagan mayithi izwe elihlulekayo ukucontrol amabhodalo noma imingcele yala kulona izwe udoti le nto le. Buka la, once izwe kwathiwa selirana ngokomthetho njenge constitution esinayo la eSouth Africa, mawungafunda immigration act number 13 of 2002 in line with the Refugees Act ngathi number 30 of 1998 mangaphazama noma number 130 if it's not 30 of 1998 mangaphazama, that's Refugees Act. But I guess focus kwi Immigration Act. Yabona nje Immigration Act izokutshela ukuthi all illegal immigrants must be deported. Ake siyibambe lapho nje, sikiya ukuthi nanomuntu unecala umuntu oqasha umuntu oyi illegal immigrant. Yabo, sike siyibuke nje lento, uyabona mangabe ufundile wenze ifinance, kune legislation lapha yana ebizwa ngo Public Finance Management Act number 1 of 1999. Somewhere in that act khona labakutshela khona ukuthi kuyi responsibility yama public officers to ensure to prevent unauthorized, irregular, fruitless and wasteful expenditure. But ngifuna ukustika kule nto ebizwa ngo wasteful expenditure. Kusuka umuntu, uyabona eAfrica in total nengane enisafunda ne, iAfrica cishe namazwe awu53 mangawo no54. More than 90% of those countries are present or are represented in South Africa. More than 90%. Kulamazwe awu53 mangayo no54 esinawo eAfrica,
more than 90% wawo abantu bakhona bala eSouth Africa. Most of them as refugees or asylum seekers. And I can tell you without any hesitation, most of them, they are not refugees or asylum seekers. They are nothing but simply economic migrants. Kulanjiwe la besuka khona, but kusetshenziswa ukuze bakwazi ukuhlala kuleli izwe, bathola ama-advantages engabe niyawathola bangena as asylum seekers. And izwe ke manje ngabe linomthetho, kuye kulandele lo mthetho, simple as that. That is why sinento ebiza ngama-lawyers for human rights. Ukuthi mawuthi ufuna ukudeport umuntu, ethi umuntu no, I'm here to seek asylum, akufake kwa South African Human Rights Commission, uthola ama-lawyers for human rights, enze appeal afika iwina futhi enkantolo. But nathi disadvantage la ikhona. Let's say because kunenqwaba yabantu aba-undocumented or illegal immigrants. It is a fact. If ukudoubt lokho, go and do your own study. It is a fact that most immigrants are in South Africa, they are undocumented and illegal immigrants. Abantu bokufika balana abadocumentiwe abana-documenti, and most yabo noma iningi labo bala ngokungekho emthethweni. We have conducted that research and we have obtained results asho kanjalo. And if you believe you are racist and xenophobic, do us a favor, go and do your own research, and then 100% you'll come to the very same conclusion or to the very same results as KwaZulu wathola. Benazi yini ukuthi mangabe uzodeport umuntu, mhlambe let's say sikhuluma ngomuntu wase East Africa. East Africa uthola amazwe afana no Eritrea, Uganda, Somalia, Kenya, Ethiopia namanye njalo njalo. Uyabona lo muntu mangabe esethathiwe la ethathwa khona, mhlawumbe uthatha eLimpopo, eLebowa Khomo, mhlawumbe uthatha eCape Town, mhlawumbe uthatha eManguzi, mhlawumbe uthatha eMtshezi, I don't care ukuthi uthathwa kuphi. Uyatransportwa lo muntu ayiswe elindela uofficial osuke transportwe lo muntu lo, kufuna bookelwe ihotela, afike am detain lapha yana elindela ukuthi adeported, because ilindela it's a holding facility la kusuka khona wonke umuntu ke manje owase Mozambique eMozambique, owase Uganda eUganda, owase Ethiopia, owase Nigeria, owase Senegal eSenegal. Imali yokudeporta labo bantu makuthushaywe libhanoyi kusetshenziswa imali yase South Africa, akusetshenziswa imali yakulelo lizwe. Yabona nje umuntu wase Ghana, umuntu wase Senegal, umuntu wase Nigeria, umuntu wako Ethiopia, wase Somalia, maye deport okufuna shayule ithikithi lebhanoyi lo muntu lo, umdeporta hambe. Ngesikhathi umdeporta kusuka kungena amanye ama-thousands azongena kuleli izwe leli, nawo futhi afika behama illegal immigrants, nakumabhoda ngoba kungeneka kalula bayingenele futhi kanjalo. Ngesikhathi uhambisa laba besuka elindela beye emazweni abo, kukhona abanye abangenayo okuzofuna ubathuthe futhi ubayiselindela, ubashayela amathikithi amabhanoyi, ubashayela amathikithi amabhasi. Imali ikhishwa izwe lethu, abakhiphi ngisho isenti laba bantu bakulamazwe la kusuka khona labantu. Ngesikhathi nibahambisa kungena abanye, ngesikhathi nibahambisa kungena abanye. Ngicela ukubuza, imali sizoyithatha kuphi? That's a wasteful expenditure kahle kahle. Ngoba ngesikhathi umhambisi ufike umbambe lo, umdeporta hambe, mase hambile kungena omunye. Ngesikhathi ubhizi uthi udeporta lo ade umhambi luyabuya futhi uzongena futhi. It's a merry-go-round, kunomdlalo obizwa ukuthi i-merry-go-round. This is a reality. Sitshela nina, uyabona labantu enibavotelayo ayikabi ngoba ufuna sikhuluma iqiniso la, ngoba yabona licwe lethi Gauri Amos Igitur enizoculela lona mase graduate, lithi Gauri Amos Igitur juvenestum sumus post cundem juventutem post molestam senectutem
no sabe pitumus, no sabe pitumus. Khona la lithi khona viva la academia, vivan professores, viva membra quadlibet, and so forth. Lithi be ready academics, ama-universities. Akuvive oprofessor ngoba ibona ekumele baphathe lelizwe. Izwe alikwazi ukuphathwa abantu abangafundile. You understand? That is why nisema universities. Manphuma, you must be ready because you will take over. Bonke labantu imost yabo abakhona badala futhi sebezofa. Now into esiphatha kabuhlungu kunabantu abancane abakhuluma umbhedo umuntu akutshela ukuthi yena ngamala kuphela inhlangano yakhe makuukuthi asokwazi uku-accommodate abantu bokufika kulelizwe. Okay, let's face the reality. Masithi sa-colonize ama-Western. Today, asinawo umhlaba because more than 90% wendawo esasinayo yadliwa amangisi namabhunu. And mawuthi ubheka i-constitution yethu ufunda usection 25 e-constitution uthi ngokwe-constitution yakulelizwe akekho umuntu onelungelo lokudla iproperty yomunye umuntu ngaphandle kwenkokhelo. Ngesikhathi befika bona basifaka induku bathatha into zethu. They expropriated our land without any compensation. They took it. But mase besinika freedom base bathi nina ngeke nikwazi ukulithatha lento ngaphandle kwenkokhelo. Basho kanje. But they did it before. When they came here, they expropriated our land without any compensation. Basenze igcela bashaya bathatha into zethu. But mangabe sekufuna sithole freedom, but you are not going to do that. Salidla kini ngendluzula nina manifuna kithi nizolithenga. So ithatha phi imali sinayo. While sikuyi process yokuthi ufuna sithole umhlaba wethu owahamba ngoba owethu lihle iqiniso abelungu namabhunu mzukwane befika kulelizwe bafika neBhayibheli ngani zakwethu. Mawukuthi kunomhlaba abafika nawo bake bowugoqe bese besikhombisa bathi nanke safika nawo. Lento le into yethu esaphuwa umvelinqangi. Akekho umuntu omnyama umXhosa omndebele omvende omZulu akunandaba ukuthi uluhlobo luni owasuka la eSouth Africa waye England waye Portugal waye Holland waye Germany waye Spain odla umhlaba wabelungu kodwa bona bayakwazi ukusuka neBhayibheli la besuka khona basiqhopha ngalezi ngwane zamaJuda eBhayibheli ebhalwe eBhayibhelini badla into zethu. Now here is my question. Mawuzothi wena inhlangano yakhe ngancama iphele mawuthi asiwavumela ama-foreign angene kulelizwe. Umbuzo wami uwodwa nje, azohlala kuphi la uma-foreign akho? Angithi kuliqiniso ukuthi umhlaba sinawo wadliwa abelungu and imali yokuthenga kubelungu ayikho. Lama foreign uthi awangene la kungancama kuphela inhlangano yakho. Angisho ungizwe kahle ngifuna sisebenzisa umqondo la. Angifuni umuntu ozothi no you are racist, you are not an African. No, wait. Bayangena kuyabavumela ngithi on the basis ukuthi ba abantu abamnyama, right? Bahlala kuphi? Yazi mina ngabe ngiyezwa kube sithi sabantu abamnyama sesikwazile ukuclaim umhlaba kubelungu sabakhumbuza bafowethu nanti iBhayibheli nasifikela nalo umhlaba lona kwakowethu ngokwe peace sibuyiseleni ingane zakwethu mhlawumbe nani nimthatha uJesu wenu mhlawumbe nokukhuluma naye kumaJuda kubo. Understand? Sicela nje ngokwethu kubuyele kithi sakuphiwa umvelinqangi umenzi wezulu nomhlaba. Siyakucela bafethu ayikabi mhlawumbe makuthi ngomusa kaMvelinqangi sekubuyileke lo mhlaba bawuthatha kithi noma lalithi iBhayibheli labo ungantshontshi kodwa bantshontsha bona lithi ungabulali basibulala basibiza ngamakhafula. Iqiniso lelo. That's history. So mina kube mhlawumbe umhlaba usubuyile wangakithi mhlawumbe besingasho bafowethu sesiubuyisile umhlaba wanele
ngekhathi mhlambe zezimpi sijahwa abelungu abasifikela neBhayibheli lana besiphuca into zethu besibiza ngama inlento le ama terrorist ngapha lama uyimember yeANC noma eAPLA before bubizwa ngeterrorist ushawe ingakho uzwa kuthiwa ubhuti bethu babe kwi-exile mhlawumbe kube lo mhlaba usubuyile ngabe ngiyezwa ke umuntu mezothi hayi cha subuyisile umhlaba labantu basiza sesingakwazi ukushare nabo ungathi kwawena umpintshekile bese uthi wonke akaze zongena lana ezweni ekuthiwa amathuba emsebenzi awekho lokho kungekho kuthiwa simpintshane nabanye come on guys come on please let's think ingakho sithi siyanicela ntsha yakithi uma kuvotwa ngokuzana niqaphele ingane zakwethu ningagcini ngokucula lapho nigxumagxume nipihle ngokuthi nimlalele umuntu uthi bengilalele yabo nje kade kuqedwa kuvotwa cishe on Sunday namhlanje is Monday yesterday bengibuka ivideo la khona lo mfowethu makuukuthi bengasala bewu5 eParliament noma bewu6 it's fine akana ndaba naleyo nto leyo umdinga wonke umuntu waseAfrica la eSouth Africa kodwa ngikaze ngizwe mina leader even neyala kuma SADC ithi ufuna kwenzeka lo ngikaze ngizwe lo nto mina even nabase Central Africa East Africa West Africa even a single leader angaze ngimuzwe esho lo nto le shethi izwe lethu nje upetu nje kungena nombani uyazenzela la kuthengiswa ama drugs angicabanga ukuthi likhona izwe ekushushumbisa ama drugs more than leli lethu nalezi zinto zo human trafficking sazonenzela ama presentation nalezo zinto ukuthi siyesithanda ukukhuluma ngezinto ezama figures yabona uma uyisifundiswa kubalekile ukuthi uma uza kumuntu uze ne factual information oyisupporta ngeevidence that is what we like that's why in some of the videos we play ama video and not futhi lawa qhamuka ku social media lawa qhamuka kuma official mainstream media mawuzozivakashela nje uzoyithola ezinye izinto esikhuluma ngazo la and yasicika ke thina lento ukuthi izwe lethu yasicika le nto le ingakho sithi anoqaphela anovota ngokuqaphela ngokuzayo yasicika lento ukuthi izwe lethu kuthiwa livele lipetulo nje lingene noma niyahlanzisa le nto le nibe careful iyacika le nto le angi understand it totally ayikazi yakho into enjalo nawe nje makuthiwa awukho uhamba usukile kini wawufunda eVets noma wawufunda eTUT wasuka kini le kaNongoma wawufunda eMangosuthu uyabuya sekugcwele izingane zabantu abamnyama lapha on the basis ukuthi zamaZulu ngakuvumela umsangano lo sidalwa ngakuzwe ivume lo nto le kuyinamhlanje ngoba ngitshela mawuzohamba uye kwi training kuyakuphoqa ukuthi uyitholele iaccommodation yakho because ugovernment akanayo imali yokunibhukhela ngoba kune wasteful expenditure sihlezi siyenza but umthetho wethu wePublic Finance Management Act uthi ufuna siyivikele i-wasteful expenditure it's a wasteful expenditure lento slow deport abantu ababuyayo isimoshela imali ezinye zezinto ufuna siyiqaphele lezi zinto lezi bekudlulisa lo muzwa nje iyacasula lento le ayikho into sensitive ngalento ka immigration njengalento ka immigration because the moment uthi ukhuluma iqiniso ezweni lakho kuthiwa you are racist and xenophobic kuvele kushiwo njalo and by the way lo msangano ukuthi kuzovulwa ama borders on the basis ukuthi sivulela ama Africa umsangano lonto le because mangase ngempela ngithi asenze I research mina can tell you inqwaba yabantu abaqhamuka ko Pakistan abaqhamuka ko Bangladesh abaqhamuka ko China abaqhamuka ko Jordan inqwaba abantu abaqhamuka eMiddle East abanaturaaliziwe la eSouth Africa is South Africans manje mawuzothi wena uzovula ama border on the basis ukuthi udinga abantu base-Africa la umuntu ovele ePakistan uyi-Africa yini umuntu ovele eBangladesh uyi-Africa yini umuntu ovele eChina uyi-Africa yini ngaphandle kama uphila kulomsangano we non-racial society we don't live I understand ukuthi umuntu intellectual othi yena uphila kwi non-racial society you can't live in a multi-racial society that's a reality we live in a multi-racial society njengoba ngumuntu omnyama kuneNdiya kuneChina kunomlungu kuneJuda kuneMuslim that's a multi-racial society but umuntu ezokuthiwa we are opening borders for all Africans ama Pakistan awona ama Africans
and sinenqwaba yawo agcwele la eSouth Africa. Ama Bangladesh, they are not South Africans, and sinenqwaba yawo agcwele la ezweni lethu. Nibe wash out. Yabona mangabe kuthiwa kuyavotwa ngesikhathi esizayo, ni apply umqondo. Uyabona lamazwe afana no United States of America, nenqwaba yalamazwe agcwele lapha eEurope. Hayi ukuthi ngoba be rich labantu ngoba badalwa uNkulunkulu ukuthi bebe rich. Bayakwazi ukuapply lento ekuthiwa umqondo. Awuvela ucula ugxuma gxuma. By the way, nibe wash out. Lento siyikhuluma nje is very sensitive ukukhuluma ngalezi zinto lezi ngoba kunale agenda pushwa ye New World Order eningayazi. Kune agenda nje push. Uyabona once wabona isayine kanje, these are Illuminati pyramids. Yabona nje le sign le wabona into eyipyramid kanje eunqantathu, that's an Illuminati sign. Futhi u6 unalento ekuthiwa i666, ingakho nala wabone u636 ingakho wabona, but asifuni ukugxela lapho, sikhulume kakhulu ngalezi zinto ezithinta lento yonke nje le this sign le lo wayo obheke phansi lo obelisk lento le umgogodla wakaSathane izovele libuswa ngeSatanism. Le sign ikhona na kwi flag yase South Africa, le obelisk. Lezi zinto ezifica ko Paris okubukelela izwe kuthiwa iFrance, kunalento ime kanje ibizwa kuthiwa iobelisk. Leyo nto leyo isibethelo sakaSathane. Angithi umuzi ukuze uqine ufuna ubethele, nalana ke isibethelo sakaSathane insika. Ngicathi bonke futhi abantu abakhonzayo bathandaza kanje, kodwa sisazonichazela masikhuluma ngalento ebizwa kuthiwa iNew World Order. But asifuni ukugxila kuyona, sifuna ukugxila kulento ukuthi manivota no apply umqondo. Lento ka immigration isifaka enkingeni kakhulu. Izwe lethu ligcwele ama drugs, intsha ayina future, and kwamanye ama video sike sanikhombisa ukuthi ama drugs angena kanjani, and sisazonikhombisa futhi ama drugs angena kanjani efakwa engafakwa ithina abantu base South Africa, efakwa abanye abantu. Ngicela ungasho ukuthi efakwa ubani ngoba manje lento igcina igaxalisa egcineni, but ireality ezweni lethu ayifuneki. Mawuzokhuluma iqiniso akufuneke ngathi abantu nje ngabenza ithipha ngazi lento yenziwelani. Ingane iyouth eningi ifuture ayisenayo ngoba lelizwe kufakwa idakamiso, and nathi ngabe si defender lezo zinto sithanda imali sisaphenduka omahosha, asikwazi ukuvikela izingane zethu isenkingeni bafowethu. And I'm so grateful, ngeke ngasho phambilini likhona iculo elaliculwa uShwini umuntu ekhala ethi ake nisukumeni nonke ninazizwe, ake nisukumeleni lelizwe lenu ngoba lonakele izingane zenu zobusa liphi, ngoba thina sithembele kuza. Noke nilalele lo culo lelo, yonke lento esikhuluma la kuona umsangano la. Yabona ma we artist, thina we are not artists, we are just a group of intellectuals. Asiwona ama artist, we read, we research, we come and do presentations. But umuntu oyi-artist njengoShwini umuntu ekhala bazokukhandela iculo, angithi yabona, balicule ma umuntu unganaki, yabona. Bathi sukumani ninazizwe, nathi ngoba sisukuma nje, be careful makuthiwa niyavota. Inqwaba abantu abamnyama bashushumbiswayo bayiswe kwamanye amazwe, nababulalayo ababulalwayo kukhishwa ama human body parts for lama rituals Illuminati. We know those things. Kunabantu abangeke nitshele, and we know who are doing those things. But it's very difficult ukuyisho lonto leyo ngoba kuzothiwa inkulumo yakho iphehla udlame noma inenhlese yokubhebhezela udlame olibheke abantu bokufika uthathe ujikijele ejele. That is why kuma videos amaningi sithi masikhuluma bese sithatha izinto esizithola kuma mainstream official media channels sendlalele zona ukuze egcineni kungathiwa sibhebhezela ini nani, because iqiniso nje ukuthi lele haye bafowethu libe buhlungu. Nina ingane ke nifunda nibe wash out. Yabo mase kuthiwa navota ngokuzayo nibe careful, nigade lena immigration izonidalela inkinga. And ayikho into, sengiyaphetha, ayikho into elula njengokuthola i-citizenship yala eSouth Africa. Ngeke nginitshela ukuthola kanjani, but kulula, angifuni ukudlala ngawo, simple and straightforward. Mhlawumbe noze nithi labantu abasebenza kule department lapho ko Home Affairs ba corrupt, badayisa ngani. Okay, abanye ba corrupt sesibone bevezwa ku TV. Nakhona futhi be corruptiswa yiwo lama Pakistan agcwele la. Siyesibone ebaveza ungqongqoshe wakhona. Sisazokuveza nalokho ukuze ngabe khona isiduphu ngesothi lokhu yonke lento esikhulumayo ibhebhethela yonke lomsangano ukuthi uyawubhebhethesekisa. Sisazonivezela yonke lento le. Uyabo.
ayikho into elula njengokuthola i-citizenship yala eSouth Africa. I'm telling you, trust me. Yabona ngoba ngicwele ema-university ngapha ku-naturalize abantu ngapha nani niyazala. Ngicela ukubuza nosebenza phi. That's why sithi manje nizovota nivula umqondo ningabe iziduphunga. Kunalo baba kunezwe kuthiwa iJapan. Ngicela uma ube nenhlanhla ukulalela uzufika la ngicela ungabusahamba. Lokhu kubaleke kakhulu. Kunezwe kuthiwa iJapan. Ngonyaka ka1930 unyaka 1945 kwaku6 August 1945 kunedolobha lapha eJapan elibizwa kuthiwa iHiroshima. uHarry S. Truman u-33rd president of the United States of America wadedela into ekuthiwa i-atomic bomb noma i-atom bomb. Wayethi kuyigayigayi zase-USA, bring war to them. And who's them? The Japanese. Bring war to them and never allow them to bring it to you. Put them at the defense and never apologize for anything. Wayethi hlaselana ama-Japanese, qinisekisani ukuthi niyabahlasela kodwa bona bengakwazi ukunihlasela nibabulale ningaxolisi. Kwakusho uHarry S. Truman kwaku-6 August 1945. And ama-Japanese awahlula leyo mpi leyo, asarenda. Ibhomu yayishawe laphana wawuthi uma uyi-inhalile ingakho babona ngathi banamehla afifiyelayo, kube ngathi bafishane esikhathini esiningi, kube bengaqondakali uma uthi uyababuka kahle hle. Leyo nto leyo yayibulala ngisho ama-genes akho ukuthi ngisho usuzala uzozala ingane ezoba nenkinga. But buka namhlanje ama-Japanese, namhlanje ama-Japanese ukuthi akuphi lento yenzeka ngo-1945. Balake usuka ngo-1945 uzofika la sikhona namhlanje 1945, into ya recent. Inqwaba abantu abaphilayo inqwaba. Yabona nje obaba uButhelezi umntwana akaphinda angenwe engazalwa ngo-1945 bese mdala kakhulu. Ngo-1945 iJapan yabhonywa into ashes. But go hamba eJapan uyibuka ukuthi kuphi namhlanje. Uyazi ukuthi why? They are not weak. Nathi la eAfrica akumele ubalekele usizi lakini. Uyabona masilele sizongena enkingeni ngelinye ilanga. Ngoba bonke labantu ababaleke kulamazwe abo beza la bezothi bama-asylum seekers noma bazobhaca la, most abo babulawa indlala because baphethwe abantu abangacabangi emakhanda abo. Nani maniyovota nicabange nivele nivote. Yingakho isihloko sanamhlanje sithi siyacela intsha yakithi mayivota ivula umqondo. Inkosi inibusise, nigcine isabatha indlela amaninayo. uNkulunkulu yabathanda bagcina isabatha, ligcineke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Siyabonga.